Yeah. Ngoba kade ngingena nje ngokuthi nje ngiyodla senila njalo. Uyasazi nawe. Popo kade siwubona unombhobho phela. Mpofu wami manje. Uzoyifaka, uzoyifaka, buwe. Kodwa awadwa bafethu. Usuke kuzwakale lapha ecrazy. Manje sengitshela ukuthi sengifakele nonke iphasi. Akhuleka uyeli baba igriza mfethu. Solidangane mfethu dad. Ngiyabuya ke. Shoshoba. Ngithola seningekho ke la. Yini leyo madoda? Akhuleka mfethu. Khuleka. Hamba manje. Alright, sure. A few moments later. Awuvele awuvule le video. Awuvule video. Yona le. Uphinde ugcwale. Le video nakhona. Madoda nasenebhuti ifoni yami. Awu yakani. Yimlo, yimlo. Igaba. Nako. Uphinde ugcwale. Usukhohliwe impela manje. Madoda nibuye. Khona wena mfethu. Abe ishiya indaba zobe athi le. Yayinhle insizwa. Hayi, Yayinhle lensizwa. lokhu kunyanyisa. Yasho! Yasho leyo nto. Lezani. Ngiyangena yazo. Yethe. Ah, mfethu. Ah, mfethu. Sanifuni mina. Uthi mfethu yabona. Ah, usayicela yabo. Sathi ukuphila life kancane yabo. Hayi, nini? Washo beyicima mfethu out. Ah, bethu ucimela manje manje bethu thina bethu bethu. Wena bafethu, yazi nami uma sengiphethe nabo yova bami sesenzoyona leyo nto sayikhomedi kuphela yabo. Namhlanje specialize ngoda hustler mfethu friend yalawo lo yabo. Qoye mnandi bosaluthi yabo. Oh mfethu, uzalana mfethu uzositshelela amafenzi ukuthi kufanele enze njani mfethu. Sure bafethu subscribe eh. Aha. Manje Manje yile the hustler mfethu. Ah, magoa mfethu, manje mfethu. Gazlam, yazi kudala zabalaza. Yazi kudala zabalaza. Namhlanje ngithi kwasibaya. Maybe sijava kwamalasi. Maybe sijava kwamalasi. So vela kayi one, vela kayi one, vela kayi one. Maybe sijava kwamalasi. So vela kayi one, vela kayi one, vela kayi one. Yeah. Maybe sijava kwamalasi. Hey. Elokufa.